kiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti uKristu Jesu uqobo lwakhe elitshele egumbi. Amen. Angazi ngikhulumisa ngithini. Amen. Yakhiwe ngaphansi kwesisekelo okuyisona sona uKristu Jesu wasezulwini. Amen. Kusho ukuthi zikhona ezinye izisekelo ngamanye amazwi iBhayibheli ichaza lana. Amen. Mara lezi ezinye lezi mhlamba akusi original ezihamba ziphuke or zihambe zifa. Haleluya. Amen. Manje lithi iBhayibheli ama sesihleli kuJesu sihleli endaweni ekuyiyona lapho esingeke sakhona ukuthi silimale emoyeni wethu. Makabongo Zion. Amen. Ngoba uma sesiku kuJesu futhi sikhona nokuhamba siye kuBaba. Angithi usho straight uJesu athi uyindlela neqiniso azathi futhi makabeka indaba yakathi akekho ozoya kuBaba angandlulanga kumina. Makabongo Zion. Haleluya. 21 ukuhlanganiselwe kuye isakhiwo sonke sikhule sibe yithempeli elingcwele enkosini. Yabona ngithanda lapha ithi khona sikhule ukuhlanganise isiyakhiwa angithi. Amen. Ukuze senze njani sikhule angithi sisi sokhona enkonzweni angithi uzofika sisi and uma ufika la enkonzweni ungathi mina ngiyafika. Amen. Uliyekele lezi lelo. Amen. Angithi uJesu uthuma abantu ngeziphiwe ezikaNkulunkulu ezihlukene. Makabongo Zion. Manje sila ebandleni nami anginali ibandla ngangicosha futhi. Amen. Ngisho ngichaza indaba ethi uma sila ebandleni omunye nomunye uvumelekile ukuthi asebenzise isiphiwo sakhe. Makabongo Zion. Amen. Angithi angeke ngithi mina uma ngabo mama nana wena uyazi ukushumayela mina ngazi angeke ngithi nawe thula ngoba ngazi ukushumayela. Makabongo Zion. Ngifana ngithi shumayela kuzolungiseka mina. Makabongo Zion. Amen. Manje sizile lana size kuzosebenza ngesiyakhiwe lesi ngoba lithi iBhayibheli kumele sikhule lesiyakhiwe lesi. Makabongo Zion. Amen. Lana siyakha umzimba kaKristu ngokweBhayibheli. Makabongo Zion. Amen. Manje uma ukhona khuleka uma ngabe kunento oyiyaziyo or oboyenza siyayidinga nemibono yabantu. Asiyibandla elithi hayi thina sihamba so phelele lapho akunamibono nix. Haleluya. Amen. Ngoba nathi singakusho lokho mphathi sithi sihamba kaso kanti ibandla lisilandela lifike lishayisa ibandla. Makabongo Zion. Funda Obed lapha. 22 okukuyo nani nakhiwe kanye nabanye kuba nibe yindlu kaNkulunkulu ngomoya. Amen. 22 ngithi indlu kaNkulunkulu ngani ngomoya. Lana ngamanye amazwi indlu esikhuluma ngayo sikhuluma ngendlu kamoya. Amen. Ngamanye amazwi injongo yethu kakhulu la sibheke khona ifocus asibhekanga kakhulu ukuthi sibheke umuntu ngoba ngalamehlo enyama. Amen.